Sanibonani babukele emakhaya ninjani ndithi molweni lotshani absheni dumelani. Once again sikhona kwi-ST Media. Namhlanje nizomangala ukuthi hawu sinomzamo ubuyile futhi ngibonga ithuba ubhuti ayethe wangicela ngalo ukuthi ngizommela ngizombambela khona la kwi-ST Media. Niyazi ke babukele emakhaya siya subscriber on Facebook, siya subscriber on TikTok, siya subscriber ku YouTube, siya subscriber. Niyazi ke ukuthi si-ST Media futhi asigcini ngokusubscribe kuphela, kepha we like to see ama comments wenu down below ukuthi nicabangani ngeshow yanamhlanje nokuthi wena umbono wakho uthini ekhaya as umbukeli. Kodwa ke niyazi sisinomzamo akachili yedwa. Sisese-ST Media namhlanje sinomfundisi uSibeko. Mfundisi njani? Sikhona egameni kaJesu. Sibingelele nama viewers ekhaya nabazalwane bonke egameni kaJesu siyaphila. Amen. Siyaphila mfundisi, but nje before siqala ukuthi kungani namhlanje sihlangene kule ndawo, yini lesizokhuluma ngayo, yini lesizothi babukeli bambani la, bengingathanda nje ukuthi mfundisi mhlambe ungasivulela nje ngomkhuleko usise kuNkulunkulu, usise kubawo. Amen. Asikhulekeni. Baba sibonga igama likaJesu umsindisi wethu othembekile. Sithi Baba Jehova Nkosi ngale show uNkulunkulu wethu Nkosi yasezulwini sikhulekela ideliverance yasekhaya Nkosi kubo bonke abagive upile Nkosi yasezulwini kwinkosi yethu Jesu kwabanye uNkulunkulu wethu Jehova bangazi ukuthi insindiso yini sicela abafunde namhlanje Nkosi ukuba kuyini ukusindiswa uNkulunkulu wethu. Deliver everybody Nkosi yasezulwini, touch everybody uNkulunkulu wethu esekhaya Nkosi, let them repent uNkulunkulu wethu Jehova emagumbini amanye omhlaba ngegama likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga mfundisi, Yes. siyabonga. Siyabonga. Namhlanje nje umbukeli othi sisinomzamo ngiyakuzwa uhlele nomfundisi futhi ngiyezwa nje amandla kaNkuluNkulu. Kepha ungubani umfundisi uSibeko? Who are you? Uvelaphi? Ukhonzaphi? Nje. Yes, siyabonga sibonga futhi another opportunity. Usibaba uSibeko umfundisi ogcotshwe uNkulunkulu usindisiwe. Umntana kaNkulunkulu siyakhonza sila emndeni la ngasemndeni library 2489 emndeni extension Botani Street. Yes. Masemndeni library ngasifonela iphone number ithi 0835867206. Sikhonza lapho every Saturday. uNkulunkulu has removed us from Sunday what is khonza Saturdays. Khonza Saturday. And then uNkulunkulu une deliverance ayenzayo because uthi uNkulunkulu abantwana bakhe mabayeke amapilisi bangasadla amapilisi. So we've created a product for abazalwane bonke ukuthi bayeke amapilisi because uNkulunkulu akasafuna abazalwane badla amapilisi because amapilisi it's for the kingdom of darkness nabantu abangakholwa not abantu abasindisiwe. Ishow namhlanje imotivatewe there's a child wase-Emelo. Amen. Umntwana se-Emelo bekana 10 years esekayeka isikolo because of ARVs. Uhlale ahanjiswa isisu. So that child usizwe a very same product imsizile ubuyele esikoleni yafunda. There's a woman eNkandla. Usisi beshadile but usisi wagula indoda yakhe seyilahla ithawula makathi adla amapilisi athi this is not for me. If I die ngizobe ngifela enkosini. There are people abakholwayo bazalwane. Ngizobe ngifela enkosini until ubhuti abone mina ku podcast. So namhlanje siyabonga sisuphilile uphile 100% akasaguli soku right. Amen. Amen. Mfundisi uSibeko usachaza nje ngendaba ye product. Yes. Nayi babukele emakhaya i product umfundisi uzositshela ngayo banzi ukuthi yenziwe kuphi, yenziwe njani, kungani athi thina abazalwane namhlanje asiyeka ama ARVs siye ukuphuza amaphilisi. Is it only ama ARVs kuphela ekumele siwayeke? All kinds of chronic illnesses, mama, because the problem is abazalwane they are always talking about the rapture, which is the second coming of Jesus Christ. It's sellable for 3 minutes. It's sell any time. You can come anytime. So the problem uNkulunkulu is saying ukuthi abazalwane message enkulu mabayeka amapilisi because if i rapture iyafika
bazoyimisa i-rapture because amapilisi swami they come from the kingdom of darkness. Amapilisi wabona ngokuthi abazalwane abasakwazi ukufasta, abasakwazi ukukhula spiritually because amapilisi abalocka. The devil locks them. So uNkulunkulu is going to set them free. Kusho ukuthi inkonzo esiyenzayo kubo kufana nenkonzo kaMose ukuthi siyabakhipha eGibhithe. So that let them be free, bakhonza uNkulunkulu ba free, bangaboshwa into zaseGibhithe. Amen. Because awukwazi ukuthi usindisiwe kodwa ubanjwe into zaseGibhithe. And most importantly, abantu abangasindiswanga mele bafunde insindiso kithi. We cannot live njengabantu abangakholwa sibe sikholwa because what are we saying to Christ and what are we saying to people abangakholwa? Amen mfundisi uSibeko. Athi omunye ke mfundisi, okay nayi i-product ngiyayithenga. Yes. Uthi ngiyeka amaphilisi Yes. ngoba sengisindisiwe manje or ngifuna ukusindiswa or noma ngingakholelwa kuNkulunkulu kepha ngiyafuna ukukholelwa kule product yakho mfundisi. Manje mfundisi le product siphuza kanjani? Ithathwa ngasikhatsini, inesikhathi sokuthathwa, iyenzani futhi emzimbeni? Uyithatha twice a day kuseni mawuvuka nasebusuku mawulala. A quarter of a cup i-product lena ikhipha wonke amapilisi asemzimbeni. I-restore ilento ama-organs omuntu, blood circulation, nani futhi nelento ne-condition ye-health nje umuntu, ne-complexion yakhe yabuya, ikhipha ama-veins, addressa ama-high blood, low blood, abantu aba-vaccinated iyabasiza because umuntu o-vaccinated maka esibhedlela mabamdiagnose abakhona ukubona ukuthi unaphethwe yini because it's so deceptive. I-vaccination is so deceptive. That's why uNkulunkulu athi abantwana bakhe bayabhubha because baselulwazi. So i-product it address so many problems. Amen. So uNkulunkulu is prioritizing abantwana bakhe because abantu basemhlabeni banama-option okuhamba inyanga, bahamba izangoma. We cannot attack them based on that. So thina abazalwane because abazalwane bagule emabandleni baze bashone bathi banoJesu. So uNkulunkulu is trying to address the issue there because abantu abaningi they die prematurely. They die prematurely isikhathi sabo singakafiki. I-product le i-main objective yayo except ukuheal abantu. Sinenkinga eSouth Africa. Sinamakhaya amaningi that are headed by children. Because abazali they died prematurely. Abantwana mabashona prematurely ihlobo zinamanga. Emngcwabeni ibhokisi malimela. Kuhleli yonke ifamily. Ihlobo zithi bantwana bami ningakhathazeki. Bantwana bakabhuti, bantwana bakasisi ningakhathazeki. We will take control and take charge of the situation. Angeke ngibone nokuthi umama akekho ushonile. And then kuphela ifuneral. Makuphela ifuneral hayi babuyela bakhohlwa abantwana sebaba unyawuphi. Abantwana sekuwa amahubo. Abantwana sebahamba bacela but banehlobo. Abantu bayakhathela if they are not your blood. Yebo mfundisi ngiyakuzwa ukuthi sibhizi sithi i-product. Yes. Angazi nokuthi noma ungasichazela ukuthi yini igama la le product esikhuluma ngayo or angifuni ukuthi umuthi but It's a melanin. ngesizulu bathi yini product? It's a melanin. uNkulunkulu uthi igama la it's a melanin because of umuntu wenze nge-melanin, yes. And abantu besifazane bane-melanin eningi. Kubhlungu because of abantu besifazane bayayikhipha iwumbu. Bathi banama-womb cancer, whatever cancer what they. Iwumbu yomfazi ine-melanin eningi. That womb iyasetshenziswa boma-Europe to create products. Abantu abazi. So i-melanin is very powerful and is very important bana siswami. Sesiza abantu abaningi kakhulu iSouth Africa even naseSwaziland. Kunabantu abazayo sibasizayo. So there's a sister in 2 weeks ago waseGugulethu Cape Town. Ufikile lapha ekhaya unenkinga bekathatha ama-ARVs. Ufikile lapha ekhaya unenkinga yokuthi akasakwazi ukudla. Ama-ARVs avala i-throat ukuthi kanjani I don't know. So sekanenkinga indoda yathi ngohamba mama kunokuthi ushone ngcono uhambe. Lo sisi lo sikwazile ukumsiza sekabuyile sekadla kahle. So i-product is so effective kakhulu ngendlela yokuthi ibonisa abazalwane because kuyahlupha ukuthi sibe sendlini kaNkulunkulu but ama-testimonies angabibikho. We need ukuthi masendlini kaNkulunkulu ama-testimonies abebikho. Abanye abantu they don't need ukuthi baze bapreachwe i-preacher. Into ayenzile uNkulunkulu empilweni yakho kuba sisi bakho kuma-neighbors, kuma-relatives,
ishumayele kubo ukuthi indeed uJesu inkosi yamakhosi. Asikwazi ukuthi sithi uJesu inkosi yamakhosi manje asinama solutions to the problems as face on daily basis. Isikhathi siphelile sokuthi abazalwane babaleke. Sibaleke for too long. So we need abantu abazofana nami who will take responsibility yokuthi let us address ama issues nama problems that may affect abazalwane emzimbeni nasendlini kaNkulunkulu. Amen. Amen. Mfundisi, ngifuna ukubuza lokho ukuthi did you get any sponsors from i Department of Health because lento ifaka i Department of Health? Inkinga sesami isponsor siyasiyeka because of the problem is department ngeke utshele yona ukuthi abantu mabeka amapilisi because ngokuyeka amapilisi kufana nokuthi ulwa naye umuntu ofana nami nje I will say it, I'm like an enemy of the system because of amapilisi umuntu cannot phuza amapilisi for 20 years but at the end of the day igcina sewakubulala. It shows ukuthi amapilisi awasebenzi. So we cannot talk to abantu abafana nalawo because of bona basebenzisana nama pharmaceutical industry. Pharmaceutical industry is making trillions of dollars. Ngabantu mabadla amapilisi. Kuba kumnandi ukuthi nina nidla amapilisi. Kumnandi. So ngeke ngikhulume nomuntu oenjoy ukuthi abantu badla amapilisi baze bafe. Uyayithola lento leyo. So I will be bold nje ukuthi no uNkulunkulu uzobaletha kumele ababalethe ifaka abalethi so continue ngendlela esicontinue ngayo because of it's very important ukuthi abantwana bakaNkulunkulu let them get out of the system because the system yenza ukuthi abazalwane bangabe productive. Abazalwane they talk about the fruit of the spirit but they don't grow. How can you bear fruits of the spirit if you don't grow as a Christian? So Tina, here's our growth ukuthi here's a role esiplayer. Abazalwane siyekeni criticize abantu sithi hey uyabhodla uyisangoma hey uwenzani hey this and this. Let us focus on ourselves ukuthi inkinga zethu zithini sizaddresseni sikabantu who are outside of the kingdom mabenza into zabo focus on ourselves. That is my message. Amen. Mfundisi, ngiyabona uhamba nabo mama abathi mfundisi siyayazi product. Yes. Bomama njani? Saphila ninjani? Siyaphila, siyanamukela kwi-ST Media. Siyabonga. Bengizocela nje uqala ngapha kuma uzazisa ukuthi umambani wakabani uhlalaphi. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Umama uMambusi uzalwa kwaMfusi uhlala eLoli station. Umamfusi. Yes. Siyakwamukela Mamfusi kwi-ST Media. Amen. Umama ngapha? Mina ngumam Rebecca Ntwampe ngihlala eFosloras. Mama Rebecca. Siyakwamukela Mama Rebecca kwi-ST Media. Amen. Yes. Ithi ngiqale nje mhlambe ngomamfusi ukuthi Mamfusi i-product ikusize kanjani or uzwe njani ngayo or uhlangane nayo njani? Amen. Amen. I-product lento ngizothi iqale empilweni yami December. Ngithangathola iVN ngomunye udadewethu engithumelela yona. Ngobaba uSibeke umfundisi. Kodwa la yayikhuluma khona ikhuluma ngale vice versa ye Saturday, Sunday, Sabatha. Ngalangazelela enhlizweni yami ukuba ngifuna ukuzwa ukuthi kanti uNkulunkulu manje usuthini kimi. Ngimfoneleke ngoba amafoni wayiwafakile khona lapho. Hayi sitholane ngize ngiyofika. Ngifika ke lapha kwababa uSibeko angikho right. Bese ngiqala sengiyile nasezikliniki ngithatha amaphilisi ngiphethwe yikhanda engangingalazi ukuthi lithini. Kwakungazathi kubaswa imbawula lapha ekhanda lami. Ngisengiliza ukuthi liyangidonsa noma ngithi ngiyahamba. Iside lami lonke leli selifile selinami. Ngifika nje lapha yakwamfundisi uSibeko nginyathela ngogodo ngapha. Intamo la isakhona ukuthwala umzimba ama joint sengiyinto ngizizwa ukuthi I'm a walking grave now. Amen. Amen. Mangifika ke lapha ngabonga uNkulunkulu ukuthi ukulangazelela ukuyofuna ukuzwa ngaye kwangilidela ekuthenini
mina ngiyophila futhi ngiyongena echibini laseBedside. Mangifika lapha ya kuba usibeko ke ngisho ngithi hey baba ngiphethwe yikhanda. And iclinic kimi bafike bathi ngine TB haya ngiyawadla lamaphilisi angangenzi nix. Ubusunesikhathi singakanani udla amaphilisi we-TB? From December nje last year. Okay. January, February ngatholana no baba usibeko ke ngoJanuary. Ngilo ngiyayidla ke le treatment ayingenzi lutho sengibasathe ngiyaphindela kubo hayi mana ayingenzi lutho nanti yangiqeda lento sengishintshile iskin lesi sami sengimnyama ngiseskinini sami manje ngimnyama ngingasakhona kuma sengitshela ukuthi bantwana bami ngizofa ngizobulawa ikhanda mama mithi ke kodwa ke abese mangifika lapha ka ekhonze sifike sikhonza ilanga lelo siqede bese mama awuzange uhlabe yini ivaccine ngithi mina ngiyihlabile mntanami ivaccine ngayihlaba ngaze ngaphindela kabili ngaze ngathola nesitificate sakhona kanti siyangidonsa siyangihambisa ibhlungu leyanto yingakho ngithe ekuphunyukeni kwami mina ngiphunyuke ogibeni lomcuphi ngathi ekuphunyeni kwami kulo nabanye abayihlabile ivaccine abamsondele uba umfundisi usibeko ngafike ngayithatha ilanga lelo ngafike ngaphuza ntambama ngaphuza ekseni ikhanda gone kuze kube namhlanje angiphindanga ngaphathwa ikhanda ngimfonele back kanti belibekwe uwe yini bekwenzakalani ungumfundisi yini kanti noma ungudokotela ngibuza yena zamove izinto zamuva engithi ngima manje nokuthi nowe oyihlabile wena olapho xakekile ngalento sondela kumba umfundisi usibeko ngale product. So mama i-product le owayithola kumfundisi usibeko mhlambe usuyisebenzisa isikhathi esingakanani after uyitholile? From January ngiyisebenzisa ngathatha labalinye mhla ifiki ithatha konke yokulahlela le kwaHele yakushonisa ngale kwentaba ngathi mina angiyazi ke lento ngabuyela ke kuye ke wanginika ke ngathatha amanye ngaphuza wanginike amount ukuthi fanele ngithathe amangaki ngakusukela lapho ke angiphindanga ngahlushwa yilutho ngangingasakhona kwakubamba i10 liter yebucket ama joint lapha kufile nje ithuna nje lifileyo ngabuye emzimbeni ngakhona ukudla ngakhona bengasakhona ukuhamba idistance bengasakhona sengishaya kancane nje ngathi uyazi ngikhathele kanti hayi ngiyeza ukuthi ayikhona iyalwa impi la kodwa zafike zathuliswa izimo zonke kwaze kwaba manje nekhanda angisakwazi ukuphathwa yikhanda angisadli iphilisi ungibona nje. Hallelujah. So after uphuze i-product uke wazama ukubuyela esibhedlela mhlawumbe uthi awuthi ke ngiyochecka ukuthi bathini ngendaba yami ye-TB? Angizange safuna nokwazi ukuyongena kuleya mnyango mina. Amen. Hayi angeke usangibona Hallelujah. Amen. Hallelujah. So kumbukela ekhaya nje ungathini ngeproduct? Kumbukelo sekhaya nolalele khona manje. Oyihlabile ivaccine. Enalezi impawu engizishoyo. Iyasebenza. Amen. Nawe uyazizwa emzimbeni ukuthi normal life. I'm on normal life manje. Hallelujah. Le ya normal life emengazalwa ngayo nguMashabalala. Ngikuye ngoba angisezwa nto. Nawonke naloba bunamu izandla zami seyifile ngiright. Sengisho ukuthi kwabalalele ma South African sondelani kuye nisizakale. Ngisizakele mina. Yingakho ngithe angeke ngithule. Amen. Ningasho ukuthi ngisizakele, sizakalani, phunyukani naleyo mpilo kuye ya vaccine leya. Phunyuka baleka. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sibonga ubufakazi bakho, sibonga ukuthi awusena TB
ngegama likaJesu. Amen. Nokuthi nje uphuze iproduct uzizwa usemandleni. Ngiyakubona ufresh. Ngiyakubona angikwazi ukuthi bonjani before but nje ngiyabona ukuthi kunalento. Amen. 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 Ngiseza nje kumam Rebecca ngizothi uma siyabonga kakhulu ma usasidedela nje kancane sithi ukungenisa omunye umama ngizobe ngingena ngapha kumam Rebecca. Amen. Siyabonga. Amen. Mam Rebecca njani? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila ma, ngiyaphila. Yebo. Yebo ma. Wathi ungangendlula inkosi. Hey. Ngiphinde ngibingelele futhi kubabukeli emakhaya igameni elihle lomfeli wami Kristu Jesu. Amen. Umam Rebecca ngangisindisiwe isikhathi eside kakhulu. Ngikhulele ensindisweni kahle. Yathi makufika ukugula ngaba ku denial. Ngithi kahle ngiqala ukugula 2017 2018. And then ngangafuni ukuwathatha amapilisi ngoba ngangiku denial kahle. And ngangiyenza into right mara bengazi. Bekungana umuntu ongibonisayo kuthini so ngiphuza amapilisi 7 to 8 years. Uphuza diabetes, yes, ngifuna ukuza le lapho. high blood pressure, yes, ngizokucacisela kahle. Okay, ngawaphuza endleleni kuvuka lento ukuthi mara amapilisi every day uyawa counter ngamanye amalanga i14 phakathi kwale medicine class kumele uwaphuze wonke. Hey, sengajwayela ke manje ukuthi hayi mangivuka ngidla umdoko ngiphuza amapilisi. Amanye uphuza emini, amanye uphuza futhi entambama. Cabanga ilanga malishona uphuza amapilisi angakanani. And then emoyeni wami kuhlala kunesililo esingaphakathi. Mara ngingazi ukuthi ngizosizwa ubani. So ngiwaphuzile that very long time. Einkonzweni yebo ukuthi lento ingalapheka. Mara uNkulunkulu akahluleki. Enesifunda izwi lakhe kuZaka 3:8. Ithi lelizwi lumuthi womzimba wonke. Ngihamba nginalama question mark ukuthi mara ngizwenza njani ngoba yona ikhona ngiyawaphuza amapilisi. Ngesinye isikhathi ngidecide ukuthi hayi kule viki ngiyeki iviki lonke. Kusho ukuthi bengihamba ngidefaulter. So uNkulunkulu emuhle. Ubaba sayekhathele kungithi ayikho ipilisi engayiphuzanga shem. Yama pain. Sure. Ngoba kunama pain. Amanye ebusuku awulali. Awufast. Ngapha umntana kaNkulunkulu. Uphila kanjani ungafast ngoba ifasting lifestyle yomntana kaNkulunkulu. Amen. Uyayibona into enjalo. So ufida lenyama kakhulu. Kakhulu kabanzi ushukela idemoni kahle. Ngoba udla kakhulu. Ngoba udlela umunye umuntu lapha ngaphakathi kwakho ongamboni. Mara urealize after ukuthi bengiloko ngifida le demon all along. So Mam Rebecca before uqhubeka awukaze mhlambe wathi as much as ngifila lento ngaphakathi ukuthi angifuni ukwathatha lamaphilisi. Awukaze nje wake wathi esontweni mabathi sizokhulekela abagulayo uye uyokhulekelwa bese uthi yazini uNkulunkulu sengiright. I've attempted that several times. Ngikhulekela. But kuthi kanjani wayeka kanjani amapilisi ngoba kuthiwa ichronic lento uyoyiphuza uzufe. So ngibona isimanga mina to cut things short. Umyeni wakwami uthenge yonke inhlobo yomuthi, yonke inhlobo yamapilisi ukuthi ngiphile. Amen. So one day emini yena esemsebenzini ngisendlini ungithumelela ivideo. Kula ngihlangene khona nomfundisi uSibeko. Amen. Ngisizakele ngetestimony yalogogo. Ngathi hayi uNkulunkulu angeke angihlule lo. Mawukwazi kwenzela yena nami ungangenzela ngisho. Amen. Wamuhle uNkulunkulu futhi wathembeka. Angimtshela ngubaba ukuthi ngiyamfonela
ubaba Sibeko ngoba ngase ngiyenze yami ngoba ngangigrowna ngaphakathi kwami nginesililo engazi ukuthi ngizotshela abani ngenhlanhla enkulu namhlanje la ngila ngikhona lo mama umbizile ukuthi ahlale la Amen. she's a sister at the clinic uyena kade enginika i-chronic medication noma sengidecide kuyiyeka ngaqala kuye ngamtshela ngathi uyazi ngizowayeka la manje uzongitshela ngalendlela azi ngakhona ukuya ngomsebenzi wakhe but mina manje I want to take a leap of faith. Amen. Yes. Athi baba uPeter nobani no Silas bathola leya ndoda at the gate of Beautiful bathi sibheke babona ukukholwa kuye bathi hayi bheka thina wena gold and silver asinayo mara esinako siyakunika. Amen. Oh baba Sibeko uyenzele lo gogo this remedy lo gogo wachaza ukuthi yamsiza kanjani. Hey uNkulunkulu leminyaka seyiminingi 8 years ngiphuzana nalezinto ngempela zingaphuma. Ngamfonela ubaba Sibeko washo ukuthi ngize ngangamtshela ukuthi ngizoza nini kwaya until ngifika kwakhe. It was on a Sunday afternoon mangiqala yes ngamtshela wangifundela izwi wathi uNkulunkulu umnikeze Psalm 126. Amen. Siyoba njengalabo ngathi bayaphupha mabe baphuma eGibhithe. Ngaligcina lesam ngangithanda kuyihlabelela kakhulu ngaligcina lelizwe ngathi oh mina iscripture sami ilezi kugogo lo ngimbone ku video ngaye wayethe umnikeze Mahubo 103. Hayi ngaphindela futhi ngamfundisa ngamtshela ukuthi hey ngizwa ubungcono ngoba ngangimangala kwamina ukuthi lingashona ilanga ngingakaphuza ipilisi hey more especially wama pain ebusuku uphuze inhlobo ngelinye ilanga ngazo umunye umntwana ekhuluma ku TikTok ngimbhekile ekhuluma ngeAdgodol athi yo athi abulala isibindi lawo athi walala 2 months hayi angadecide akugcina nci ukuthi angiphindi Amen. iseli pilisi. So i-product le kaMfundisi uSibeko yona uthe mama uqeda nje ukuyisebenzisa wazizwa unjani emzimbeni? The way dala ngiphuze amapilisi ngakhona ukukhuluma iqiniso yabo ngathi akwenzeki lutho ngaze ngathuka nami ngathi yini le uyenzayo Rebecca usho phela usathani manje akubona ukuthi ufuna ukuphuma ngempela ngeke akuyeke hayo azibuyile kakhulu ukuthi ngisho lento ngifuna ukuyenza na what if you die what if I live yeah sasikhulumisana noSathane athi what if you die what if I live and then I will have more testimony and abantu abaningi bazosizakala. Ngimtshela naye umama kaningi ukuthi hayi sekwenzeka so zangiphatha leza zinto ama joint ngelinye ngihluleka kwakuvuka yes ngizwe ukuthi hayi kunzima nangu namhlanje ngisayiphuza ungibekela ukuthi ngiphuza amabhodlela angaka uNkulunkulu wangisiza ngakhona ukwathenga ngwabekile endlini and ngiyabelieve ukuthi anginanix nini phakathi neviki ngazwa ngiphethwe ikhanda nje just for interest sake ngathi ngicheck ishukela ngathola ingeko Hallelujah. awazingajabula kanjani God is a good God Hallelujah. and he's faithful enough mawumthemba ukuthi hayi uyathembeka lo mlomo ungathethamanga. Hallelujah. Ngizele lokho nje ngifuna uku-encourage nalo sekhaya ongibukile ukuthi makakwazi kwenzela mina ngoba ngangithi ngisidudla kanti ngifita idemon elungishukela phakathi kwami. Amen. Yes. So Mam Rebecca unesikhathi esingakanani uyiphuza product? I-product ngizwe ngoFebruary ngithumelelwa ubaba and then the end February masiceda ukuthola inkamnkam kaMarch kulanga yakhona kaMfundisi. Amen. Ngaqala ngamabhodlela ethu uNkulunkulu wabamuhle
I'm strong. Hallelujah. I'm strong. Hallelujah. The devil usenkingeni. Yeah, ngithe mangiya last month ngikhohle ubufakazi obuncane ngifuna ukubusho Yes. ukuthi angithi uSathane uloko ekhuluma ebuza ukuthi usho ngalento oyenzile. So nge29 zaka April ngivuka ebusuku siyavuka thina singabantwana bakaNkuluNkulu mangithi ngiya dining room ngiyokhuleka koRathu 12 ngivuka kunomhlabelelo phakathi kwami no more turning back ngithi hayi NkuluNkulu shokuthini asisabuyele emuva Rebecca kusho ukuthi angeke ngithi sengila sengiphuze le khambi ukufika la bese ngithi decide ukuthi hayi hey amapilisi ithi ngibona ukuthi wona ngeke azami hayi ngalihlabelela and then ngakhuleka emuhle uNkulunkulu mangifika ngitshela nomfundisi ngithi hey mfundisi ngavuka nginomhlabelelo ukuthi no more turning back ngangihlabelela ngimncane ungazi ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nangalo yes wakhuluma ngalo ngahlabelela nanku mina ngiyaphila. Siyabonga kakhulu Mom Rebecca, siyabonga ukuthi nje ubufakazi bakho nobukele ekhaya kuzoba nomehluko, nobukele ekhaya uzothi mfundisi uSibeko ungangendluli nami. Yes. Mfundisi uSibeko, Amen. izingane ziyaphuza zona. Nginomntwana la ekhaya una 1 years. As understand ukuthi kune umntwana makade ukuvela. Wamhlaba injection same time. Manje mabamhlaba umntwana lo wavuvuka wabanento engaka. Yetho. Ngiyona ne medication ngamphuzisa. Amen. Ngicobisa futhi nala. Yaphela ilento umntwana 100%. Is for all people. Into kaNkulunkulu abazalwane mabayikudlala. Into kaNkulunkulu is holy. The scripture Matthew chapter 11 verse 12. Ithi the kingdom of heaven suffered violence. Amen. From John the Baptist until now. Hallelujah. Those who are violent take it by force. Amen. Abazalwane angeke balungele ilutho if ba matamati. Semhlabeni la usathana la emhlabeni. If abazalwane bafuna ukuncenga bani mentality yobu victims siswami. Ukuthi bazohlale bathi hayi mina ngisofty mina kunjani. Go to the book of Revelation chapter 21 verse 8. Christ he talks about departments in hell. Kune department yamakwala. Kune department yokungakholwa. Amen. Bazalwane sidlali masikhuluma ngesalvation. Amen. Abafundisi abaningi baspoil abazalwane. Baspoil ngalendlela leyo ukuthi bajwayele izinto ezisoft. They don't understand ukuthi the glory that is supposed to be given to Christ is given to amapilisi nezibhedlela. Glory kaNkulunkulu mayibuyele kuye umnikazi. The Christ has died for us. Amen. And rose again. Hallelujah. So ayikho into ekumele ihlule. Amen. Because uthi John uthi greater is he that is within me than he that is in the world. Amen. Abazalwane if they believe ayikho into impossible. Amen. If believe it's everything. Amen. uNkulunkulu wa create umhlaba phezulu kwamanzi kuyini wena? Into impossible ihlula nescience. Hallelujah. Wa create umhlaba phezulu kwamanzi naku siyaphila siya. Then when uyini wena? Hey. So abantwana bakaNkulunkulu we are encouraging them ukuthi abayeke ilife yokutetema nobusoft. We fight together. Mina igospel yobusoft iyangithusa because sibulala abantu basendlini kaNkulunkulu. Amen. Abantu bathi babulawa emathaveni kodwa bayabulawa namhlanje endlini kaNkulunkulu. Amen. Abazalwane bafithi ivangeli lokubanceda hayi kuzolunga. Hayi isimo samanje safana nakudala. Abo John bebahamba bekungana double story, bekungana ma wifi, bekunama satellite dish. Yey. Ilanga like lashintsha. Amen. Lashintsha ilanga. Ilanga manje ngakaze lishintshe ithulane ngingakhuluma. uNkulunkulu aza zonke izinto. Amen. Kubhlungu because of Satan uthatha glory that was belonging to Christ for isikhathi eside. So uNkulunkulu ufuna ukuthi abantwana bakaNkulunkulu ababuyele kuKristu manje. Indaba zamapilisi. Zeyibhedlela. Asisalela abanikazi. Amen. Sisindisiwe. Usasathi mfundisi uSibeko asisalela abanikazi. Sifuna ukwamkela usister wethu from the Department of Health. Ninjani mama?
Ngiyaphila ngezwa wena. Ngiyaphila, ngicela uzazise ukuthi usister bani wakuphi. Mina nguSister Sibiya Nelisiwe wase-Boksburg. Ngihlala eKlipotshi kodwa ngisebenzele eBoksburg Civic. Amen. Amen. Sister Sibiya, nangumam Rebecca. Uzokuchazela ukuthi hayi Ntombo, ngiyaziyeka manje lezi zinto zenu andizi. As usister ufundisiwe wahlala phansi edeskini wafunda ngalezi zinto kuye kwathini kuwe? Ngiyabonga umbuzo njengalalo. Ngizoqala ekutheni I haven't come here to promote a product. I haven't come here to uplift anybody else, but I have come here ngoNkulunkulu engimbonile sebenza kulo mama. Mina njengosister bayafika baye entabeni bathi sister sicela usenzele incwadi siyahamba sentabeni sicheke ubone ukuthi sifit yini ukuthi angeke sifike siphelele entabeni ukuyosokwa. Clinically ngimcheke umfana ngimneze health education idla kanje ungenzini. Bafike abazalwane bathi sister siyahamba siyakuthi Joshua sicela usiphe isitifiketi sethu sokuthi i-HIV status sethu sinjani and i-CD4 count ama blood results bengisacela ungikhiphela ama blood results ngiyotshengisa lapha yana sinagogo ukuthi mina ngipositive. Ngiyakutshela sister ngizobuya nesitifiketi ungithatha igazi bese uyabona ukuthi nginegative. Thina ke as sisters Department of Health we are here to support and to guide as we promote any other treatment except leyo government wethu thina asimsebenzele kuyona. But ngokholo lika Mama Rebecca weza wafika kimi wathi lalela ke Ntombo amaphilisi ngiyayeka. Ngiyawayeka. Ngathi mama uyazazi into ifaka kuyo yazi ukuthi wenzani. Ngokuhamba naye endleleni ngokumazi njengoba nami ngumntwana kaNkuluNkulu. Ngathi ngizomsupporta. Hayi wayiqala umama ijourney yakhe. Hayi yaphela inyanga akasho lutho. Hayi mayingasho lutho quickly I went there and I check ama results ukuthi kambe lo mama ushukela lakho ubugcina ubani njengoba ethi uyeka amaphilisi. Hayi mumbi ushukela walo mama njengoba ethi uyeka lamaphilisi. Ngaqala ngamsupporta nami emkhulekweni ngathi Nkosi wena wehluleki. Indodakazi yakho isinqumile ithembe wena and wena abakholwa kuwe abasoze bajabhiswa. Amen. Ngabeka lapha amabhuku ngathi ngizobona uNkulunkulu ukuthi ngempela uthembekile hayi ngoba ngimngabaza but ngifuna ukubona uhambo lalo mama. Wawayeka uMama Rebecca amaphilisi yaphela inyanga yaphela esibili. Hayi mama phela lalela amaphilisi kanjani emzimbeni. Wathi ke hey ngisahamba kahle ngiyakhuleka uyakhuleka ke umfundisi uqinisile mangabe ethi lamaphilisi le product le ingeya abantwana bakaNkuluNkulu. Amen. Ngokubona uhambo lika Mama Rebecca ungeyena umntwana kaNkuluNkulu angeke ulithathe lo hambo. Ngeke ngoba ama signs and symptoms kashukela ayakhuluma nomzimba wakho ukuthi manje idlana ukuthi pheke ngathi ungadla manje kune kuyikhave leyo gap. Manje mawungamile okholweni uzophindela back ngeviki lokuqala. Yaphela inyanga yesibili uMama Rebecca ho. Kuthe kulenyanga leyo uMama Rebecca waqala ngento engabiza ngokuthi ama healing crisis. Waqala umzimba wababhlungu. Kwaqala kwaba nama challenge. Waqala manje kwabuza ukuthi umephi intombazane. Ngathi asikhuleke. uNkulunkulu wethembekile. Angeke asijabhise ngoba ngokufa kwakho izwe lizosihleka. Njengoba ngishilo ngithi ngiyamethemba uNkulunkulu uhambe nami endleleni ngimbonile. Ngambona ehamba noMama Rebecca. UMama Rebecca wangawayeka amaphilisi. Wangawuyeka ulokhunjani medication kapastor. Waqhubeka. But engikholwa kakhulu ukuthi uMama Rebecca usimamile manje ukholo lwakhe neproduct.
leya kade imgcinile imnikeza amandla yonke into. So kuze kube manje inyanga sekuyinyanga yesingakhi manje umama lokhu nje le inyanga yesithathu engawaphuza amaphilisi engeze ekliniki. Manje mina njengomhlengikazi phela ngiyazi ukuthi manga uyeka amaphilisi kune side effect ekaso, ayikho kumama Rebecca. Awukakayiboni. Angakayiboni kumama Rebecca. Ngaze ngathi ngelinye ilanga lalela phela Ntombo ufuneka sicheck ilokhu njani umchamo. Urine dipstick sibone phela ngoba kwezakala umonakalo lapho ku. Even ivision yakhe is so clear. Ngokwazi kwami uthatha amaphilisi ivision ngeke ibe clear kaso. Ngeke uzube ne-energy yokufika ku 3 months ungawathatha amaphilisi kade wathathile for 8 years. Yes. So it was angazi ukholo olukhulu kakhulu legxathu umama Rebecca lithathile. Okungitshele mina ukuthi kusho ukuthi i-product le iyasebenza. Amen. Hayi sibonga ukufakazelana nomama. Akululanga. Yebo mama Ilubeka Rebecca. le yokufasta for 3 days. Umfundisi wathi ngifast. Ngambuza for sure kay 2 or kay 3. Ngithi fasting dry or wet? Are dry fasting. Ngathi kuNkulunkulu ngathi baba wena ukhulume ngomlomo kanceke yakho. Amen. Uzoba disappointed yena uma wena uthi ngithathe fasting. Umuntu oshukela uyathatha fasting bantu benkosi. Lo baba avela athi 3 days ngayithatha. Uyabona after that. Amen. Ngathi angekho ozogijima emva kwami. Ngizobonana naye. Ngiyambonga uNkulunkulu. Yabona leya fasting kula ngabona khona ukuthi uzwe ngoNkulunkulu ukuthi ngithathe 3 days fasting dry. Yimi lo ngiphuma kuyo. Hallelujah. Amen. Ngiyeva sister ofakazelana nokuthi usubona nokudlulela ngale manje. Uyawabona nje especially ukholo. Into engifuna ukuyiveza mfundisi ukuthi ayihambi yodwa. Kepha idinga ukholo njengoba usister asho ukuthi uma ungakholelwa kuNkulunkulu ungabuyela emuva. Nokunye angazi nje ukuthi ngisho ukuthi mfundisi abanye basazokhuluma ukuthi ngizamile kepha ngahluleka. It's true. Ngizamile sister omunye uzokulethela athi ngingazama le product kamfundisi manje sister uyabona ke kubhedile ke manje. It's all about njengoba ngishilo, it's all about ukukholwa. Amen. Abazalwane asisangidlali. Ngithi abafunda amaBhayibheli abo. Revelation chapter 21 verse 8. Kune department esihokweni yamagwala. Kune department esihokweni yabantu abangakholwa nani so ngicabanga abantu abezangoma. Labo sabayihlulele bona. Abantu abangakholwa basendlini kaNkuluNkulu. Because iswami wonke umuntu on a thorn, it's either a chronic illness, it's either a rape, it's either a poverty, it's either anything. uNkulunkulu ufuna ukumbonisa amandla akhe through that throne. If wena ufuna izinto ezingama sponge cake, suke evangelini. Amen. Suke evangelini. Amen. Because abantu bazohlulelwa ngabakholiwe. Because njoba ngisho iglory eningi ekumele i-change so many lives abazalwane bayibambile because bayasaba. Bayibambile because of abakholwa. If abantwana bakaSathane bakwazi ukuthi umuntu anikele umama wakhe ukuthi makabulawe for the kingdom kaSathane iqine. Amen. If abantu abakhonza uSathane bakwazi ukuthi bayisike bona ba sacrifice ngegazi labo ukuthi kingdom kaSathane abazalwane bagodla imizimba yabo bathi bafuna ukuyigcina bayigcinela bani ngoba isihogo sikhona. Abafundisi abayeke ukudlala ngabantu. Abayeke ukufundisa igospel iyase crash. I-kindergarten is for children hayi abantu abadala. Amen. Ivangeli namhlanje liyi-kindergarten kuhlekiswa ngoKristu.
amandla akhe ukuthi uvukile ekufeni kumele abonakale kubazalwane if abazalwane baphile ngathi uJesu azange avuke ekufeni senzani sisevangelini siphuma emhlabeni asizalwanga evangelini besenza into zasemhlabeni siswami siyazazi asikhuluma into esingazazi namhlanje sisevangelini basikhuluma into zasevangelini kumele sihluke siswami ngoba emhlaba siwuthestile Amen. siyawazi umhlaba nobubi bawo so abantu mabasindisiwe abamthembi Jesu Amen. nasekufeni siswami even dead ngithemba uJesu amapostoli abulawa siswami nina nifuna ama sponge cake kanjani Amen. nifuna ukuba ama celebrity evangelini ayikho yonke Amen. Othi mfundisi uSibeko ngiyafisa ukuxhumana nawe ngizwe kabanzi ngeproduct ngibe nemibuzo lenginayo before ngiyisebenzisa utholakala kanjani ama social media platforms wakho ne cell phone number yakho i cell phone number is 0835867206 0835867206 silapha eSoweto endaweni esimndeni 2489 khona bona in Botany Street emndeni extension amen. Sine lento sine podcast ebayibiza ukuthi revolutionalize salvation okukamanje sisalapho siswami but in most of the time sebenzisa ifone ukuthi abantu bakwazi ukusixhumana nathi bakwazi ukusithola amen. Amen. Before siyivala mfundisi iST Media ubuhalela ukuthi ikusize kanjani or ikusize kanjani to reach out to your audience. Sibonge kakhulu ku ST Media because ST Media inama viewers amaningi that's why sisebenzisa sibonge kakhulu kuthabani nabo bonke abasebenzisana naye abanye singabaza ama stakeholders bonga kakhulu siswami ukuthi sireache abazali because uNkulunkulu ufuna abazalwane sisi abantu basemhlabeni they may come but uNkulunkulu ufuna abazalwane because of I product lena ifuna ukukholwa as we said it so ST Media njoba isinike I viewership I-funding sizoyithola masiyithola masingayithola siyaqhubeka mina ngumfundisi obelieve ukuthi usebenzisa into na Amen. because indaba zokuthi silinde aba South Africa salilinda 1994 sisalindile namhla Amen. Amen. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya ukuhlala nathi ST Media and with your host uSisi Nomzamo sithi enkosi busuku benzolo ngaphambi koba ndihambe mawufuna ukungithola uzangithola ku My Scars My Testimony yi-podcast ekhona whereby nakhona sishare ubufakazi obufana nabo loku and kukhona obuningi obungakusiza wena ku My Scars My Testimony sithi nje nakithi subscribe like share and comment siyabulela kakhulu and if you want to know more about nge product drop your comments and also uthinte umfundisi uSibiya kule number ayishiyile siyabonga kakhulu kubo bonke abantu besihlele nabo sithi ST Media enkosi busuku benzolo amen amen siyabonga kakhulu professional yazi